Yo, hayi ngiyayisola shem. Ngiyayisola, buka inwele zami zinjani? Buka. Ngiyayisola ukuthi wabe ngilalela le ntombazane wathi ngizoyenza i-hair transplant. Buka asabuya inwele zami bheka zidleke kangakanani. Ungahleki, ungahleki, ungahleki cause ibuhlungu le ndaba engibhekane nayo. Bheka, yabona azikhuli azibuyi bheka. Bheka, bangenzeli lapha kuma hair transplant. Ngiyayisola. Ngiyayisola ungahleki. Uhlekani? Uhlekani? Yini ehlekisayo? Usho inwele zami nozidlekile ziyadleka. Yo yo ziyadleka. I-stress dali. I-stress. I-stress abantu abadala abangihleli la. Yo. Ziyadleka inwele. Buka, buka. Buka ukuthi nginjani. Buka. Ungahleki. Uhlekani? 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 Cause ngiyasho ukuthi angizenzi, angizenzanga. Angizenzanga, angizenzi ukuthi kube kanje. Angizenzi. Ilabantu abangiphethe. Ilabantu abangiphethe nimele inkinga uthanda ukuhleka noma into engahlekisi uhlekani. Mangakubuza uhlekani. Yo, ngilele ngingalelanga, ngilele ngingalalanga, asilalanga. Angilalanga mina. Yo, ngilele ngingalelanga. No, bekunama sounds. Bekunama sounds. La bengiwezwa. La la ejardini bekunama sounds. So angilalanga. So unga ngifuna ukulala, ngifuna ukuyolala kumanje. Ngikhathele. Yo, yo, yo.